uNandi Khumalo oyilunga lokuqina lomkhonto wesizwe uthi ngenkathi besakhankasa babefisa kabi ukuthi uAyanda Msweli kanye noXolani Khumalo bejoyine umkhonto wesizwe ngoba bebona ngathi inkulu ivalue abazoyiletha kumkhonto wesizwe. Kodwa uthe mayidadisha kahle wabona ukuthi hayi uyayisizwa uAyanda Msweli engawujoyina umkhonto wesizwe ukuze ezobagiva kahle uma sebebheda. Yazi inkathi sisalokhoza sisakhankasa ngangeke ngithule ngibuye ngithi yazi mfethu mangase ubaba uMsweli uAyanda Msweli abe umkhonto mfethu esingaya kude yazi nje ngibuka noXolani Khumalo ngithi yazi nje mfethu labantu laba edivelwe empilweni badinga ukuthi babe seduze nomkhonto babe umkhonto. But ngathi mabe ngiyitadisha kahle ngathi engathi uyayisiza ukuthi abe ngaphandle kwepolitiki agudle nje la kuyelo lane khona ezosigiva kahle sonke mabe sibheda. Ngiyamthanda kakhulu yababa, ngiyayithanda into ayenzela abantu, ngithi nje uNkulunkulu abe naye amgcine amhlenge ngendlela engimthanda ngakhona ubaba uMsweli. Angazi ukuthi kube kuya ngami ngabe ngimnikeza ngisho ama-bodyguard amgadi, kodwa ke ngoba uNkulunkulu ngaphezulu kwakho konke akekho odlula yena, uyena ozoyigadela yena ubaba uMsweli ngokwakhe. I'm so glad he's not kulezi zinto zepolitiki. Actually ngiyajabula nje ukuthi ushaya lapha kuyelo lane ngoba manje masungaphakathi kuthi ukuthi ubagive kahle, ufuna ukuthi ume la ngaphandle ume la eminyango ubagive kahle. Ungichaze kabi abagive ukuthi indaba bengenawo ama-snow bani. Khona into lefakwa lapha emotweni ukuthi imoto ikwazi ukuhamba kwi-snow. Ebuza ukuthi indaba ama-department engabi nayo leyo nto ngoba phela iqala lento kwenzeka. Engasho ngathi phekwabo baba uMsweli phekwabo ngimthanda mhlazani wafika lapha engikhona baba uMsweli kuyobheda kwamaphakethi inkosi impela ngibheka labo 10 rand komele baphume bonke o10 rand ababe bekhona esikhwameni ngoba nje ngikhulu umsebenzi owenzayo esingeke sisikwazi ukwenza thina abanye. Ngamuzwa nje nalo yababa ebuza ukuthi ubani ukoditha ngathi ngathi nina ntshontsha auditiwe wanendaba nokuthi ubani audit uMsweli wena kuzosiza abantu lokho ngoba uMsweli wakhe imizi for abantu abahluphekile, usiza abantu abahluphekile. Kodwa ke bengidlulisa nje ukuthi baba uMsweli bambe ngakho baba, siyabonga muhle umsebenzi owenzayo ungami. Thanda into engachazeki.